phakathi kwethu babu Bishop uShenge, a brother of mine, sihlonipha kakhulu ukuthi asiphelezele sibela ingceku zikaNkulunkulu zonke ezikhona, ingcekukazi zonke ezikhona, omama nobaba, zintombi nezinsizwa, ibandla lonke likaNkulunkulu egameni likaJesu inkosi yamakhosi. Amen. My humble salute to team esebenza nobaba uNyambose, si bahlonipha for their zest and their strength yokuma until this hour. Ukuma njengezinyawo kuze kushalele hour is never easy, but sibonga uNkulunkulu ngabo. Ngiwumuntu ke ongemude omfishane nje njengalendo yangale ngasekhaya nepulpit impela belilide kunayo. Angisiyena umuntu omude, ngimfishane kakhulu emazwini, angizukuba mude. Umfowethu bengimtshela ukuthi ngavunyiswa kuphela ukuba kulentaba kulamakhaza ugcobo lwakhe. Mase ngisobha esevalile ngithi konke ngivume njani. Angisiyena umuntu wamakhaza, ngihlale kakhulu kwelinye izwe ngaphesheya, njalo makuba iwinter ngiyabuya ngisekhaya. Ngiyofica isonto lithe ukuhlephuka ngibuye futhi ngibuyele khona liqale phansi futhi ngoba amakhaza angizwani nawo. So ke siyabonga ithuba uNkulunkulu ahlonipha ngalo. Exodus incwadi, Exodus chapter number 33, incwadi esifundayo sizofunda nje khona uverse number 13. Verse number 13 and 14, please. Exodus chapter number 33, verse number 13 and 14. Konongas fundela, please. Now, if indeed I have found favor in your eyes, please teach me your ways, and I will know you, so that I may find favor with you. Now consider that this nation is your people. Verse 14. And he replied, my presence will go with you, and I will give you rest. Galokhu uma ngifumene umusa emehlweni akho, ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi, ukuze ngifumane umusa emehlweni akho, ubhekisise ukuthi lesi sizwe singabantu bakho. Verse number 14. Wayesethi, ngiyakuhamba mina uqobo, ngikuphumuze na. Amen. Ibabaza okwenzileyo Nkosi, umhlaba lo osenze ezulwini angizame futhi ngiphinde. uMose uthi into ezongenza ngibone ukuthi I am favored by God ukufunda izindlela zakho, hayi izenzo zakho. Akekho concern ngeperformance yakhe, uconcern ngokwazi izindlela. Amen. Ngoba uyakwazi uku-experience izenzo ungamazi yena, kodwa ukwazi uku-imitate izindlela. You can't fake the ways of God, but you can fake the power of God. Nithule kakhulu bazalwane.
It's never easy. It's impossible. Ugu imitator izindlela zakhe. Ngoba zijulile kunolwandle. Ziphakeme kunezintaba. Kodwa amandla akhe ungawa imitator. You can stage miracles, but not the ways of God. You can buy power to perform miracles, but you can't buy the ways of God. Ziyafundwa izindlela zakhe. Ngifisa ukukhuluma lokho nje kafishane. Standards ngizo namakhaza ngathi ayaphuma. Lo mbhali esikhuluma ngaye uMose. Lo Mose igama lakhe originally asinalo. Elithi Mose is a situational name. Igama alithole emanzini. Yena as an individual, he is a non-name man. Njalo mafuna ukusebenza ufuna all-name man. When God is about to work, uyabayeka abanamagama. Ayofuna bangenamagama. Ukuze engabi namagama kwabo, kuvele igama lakhe. He is in the mood and in the mode yokuziveza, hayi ukuveza abantu. So ukuzavele akadimote amagama abantu bese kuvele lakhe. So the man behind the writings, uMose, naye ubizwa ngoMose nje. Igama Moses lisho ukuthi otholakale emanzini. Akusilona igama, isimo afikwe kuso. Impilo by design inamalungelo lokusinikeza amagama angesiwona wethu. Bese thina siya-opposa ngamalungelo amandla avela kuSimakade. We don't accept what life offers unless it belongs to us from God. Sidlula ezintweni ezinzima, sibizwa ngamagama angasiwona wethu, kodwa ngaye siyanqoba. Amen. Kusekuseni amakhaza maningi, kodwa nami sengiyafudumala. Now lo Mose utholakala emanzini. Let me give you a preview so we pray. Ma ezotholakala utholwa indodakazi kaFaro. Phecelezi a princess. And ebefihlwe u-ordinary mother. Wazorevealwa umuntu ophakeme kunomuntu omfihlile. Izangoma zi-ordinary ziyakwazi nabathanda ukufihla abantu. But when the time has come, kwehla umuntu phezulu ongaphezu kwakho konke, athi abhale iBhayibheli, he sits far above all powers, above all kingdoms, and above all principalities. Ngoba wehla nje uzofuna into efihliwe, efihlwa amabhadi, efihlwa ipast, efihlwa ukwahluleka. Hayi God, kodwa mayesefikile umuntu uKristu Jesu onokufihliwe kuyambula. But let me come closer to where you are. Lo Mose wafihlwa by an ordinary mother, umama ongenagama. According to the Bible, igama lika Mose uJacobed. It's in the Bible. And ubaba wakhe uImram, baba kaMose lo. Kodwa uJacobed wamfihla uMose, emfihlele into eyodwa, ethi eyami ingane
ayifani neyabanye. Hey, the reason why she's hiding her own son, he is unique, akafani nezinga ingane mayinjengale yafihlwa uyazi inezokushayisa ukuthi ayakhe ndayifane abanye kodwa iveza njengesabanye wayifihla yakho. Talukubonisa something from the book of Kings. Ithi Bible kwandindlala eSamaria to the extent that kwadliwa umswane wejuba nekhanda lembongolo umhlathi wembongolo. But the Bible, oh mama babila babe nabafana bathi omunye komunye asidle ningane zethu. In the Bible kwaqalwa ngeyodwa athochazayo, they boiled the son. Bayidla. The next day where's the lokudliwa ingane yakhe wathe makhi sidle yamizolo ake sidle yakho namhlanje. Ithi Bible wabe seyifihlile lo wabagada abantu abadla igazi lakho bazofihlo kwabo kusasa. Wabagada abantu abangama-parasites. You go around with people with all your life kanti kusasa kwabo kodwa ubheka umusa ongaka ongayikhohlanga eyakhe akayifihlanga yadengelwa abantu bonke yadliwa umhlaba wonke. Sengizothandaza bazalwane. Hawu weNkulunkulu ungophilileyo. Ewe lowo owazi kumbalo bese sikhuleka bazana entabeni. Ngalesikhathi ordinary mother, a